ngiyakubuza thatha isikhathi sakho. Nenhliziyo encane. Awudinwa manje. Ngumuntu ukuthi phezu kwalabo sisi laba bami ngikhule nabo abayi-5. Nginabantu abadala. Okay. So ibona ekugcineni ngigcine sengisuka ekhaya le-Free State. Sengigcine sengizibona ngela eThekwini namhlanje. Angazi nokuthi ngifunani la eThekwini. Oh. So at the end of the day, here I am, ngiseThekwini. Nginengane, yentombazane ngiyithandayo kakhulu. Ngikhonzile futhi. Ngayishiya ifunda grade 1, namhlanje ifunda grade 4. Ubaba wengane ngamshiya eGoli. Okay. So nje I can say I'm a single mother. Yeah. So ingane yami ngiyayithanda kakhulu. Ngafika la 2023. Ufika la kwami lana 2023, it was August if I'm not mistaken. Okay. It was August. Ngiyeza ukuthi uzela. Izathu ukuthi ngabe ngifuna ukukwazisa ukuthi uyazi nawe kahle ngiphilisana kanjani nomuntu engiphila naye endlini akisho. Isikhathi esiningi uyazi nawe ukuthi umjida ungiphatha kanjani. So into bengifuna ukuthi uyazi since ever uhlezi wena unami ngaso sonke isikhathi. Uhlezi unginikeza ama-advice, ngikhalela kuwena, ngifuna usizo kuphela, uwena umuntu ohlezi ungisiza ngaso sonke isikhathi. Manje kunalento ngifuna ukuthi nawe uyazi mfethu. Hayi. Sengathi sengaqala ukuthi mina ngidevelop ama-feelings for wena ke mina. Ngazi ukuthi wena lento le izokuphatha kanjani, kodwa inje ngoba ikanjalo. Hayi kanjani manje uqala ukuyimenshina lento kumina? Yeah, ngiyaqala ukuyimenshina but before sayikhuluma leyo nto kwawukuthi ngoba vele siphuzile. Nawe ngikuthathanga serious ukuthi uyangithanda kwayinto ephelele emoyeni. So angazi ukuthi how we gonna go about that ngoba phela nayo ninengane enizele nobabili, mina ngizobe sengingena kuphi lapho. Okay fine, ngiyayizwa lento esho. Because sakhuluma sasho ukuthi into engafanele iphinde yenzeke ebe yiphutha, yabo. Khona no, nami I was tempted, I am tempted kuwena because nami izinto zami ayihambi kahle. Kodwa it's not a question of ukuthi vele ngenza into nje esidlabaleni kanje ezophinde futhi ingilimaze. Kodwa manje nawe uyazi nawe ukuthi nobhuti wakho ukuthi ngiphathe kanjani nje. Ngiyakwazi impela lokho. Ingakho kwaze kwathatha isinqumo ekhaya ukuthi athunyelwe le emakhaya koGoli ukuze nina nobabili nizohlukaniswa. Hayi, kusho kona ukuthi ngamanye amagama ke mina ngazi ukuthi bathene ngesizulu kile kacacamela hahulu. Kile kamatha hahulu. Akithibile to Manje uthini ngalokho enakwenza? Naba right ngakho noba u2. Yeah, uyamuzwa ukuthi yena usahleli lapha. Into enkinga ngaba right, yabo, because nami ngaleso sikhathi yenzeka lento I was the one going through izinto yabo with my previous partner. Imina engangidlule intweni, yena she was okay, yabo, because I relationship yakhe from time to time yafluctuate no-cousin wami, yabo. So nami lento sayenza sashibizile, yabo, ukuthi umuntu wakhe akekho vele nje beseGoli. Siphuma endaweni yotshwala siyahamba vele, yabo, mayifika endlini yakhe kumnyama